bambe umuntu usazimese bambelele uthi ngifuna umtshela ukuthi siyinkinga sathi mina ngishongo ukuthi uyinkinga ngikhulume ngenkinga ekufanele uyithwale ngesimile uma phumulo wabone yakhe inkinga angikho-ke responsible ekutheni uma phumulo ubone kuyini inkinga yakhe so ngithi wena namhlanje ulandele kahle umyalezo ungaphumula wenze ukuphumula fundake Sifunda lapha ngokaLuka chapter 5 yes starting from verse 3. yeah Esengene komunye wemikhumbi ongokaSimon wamcela ukuba asuke kancane emhlabathini. Wahlala phansi wabafundisa abantu esemkhunjini. Verse 4. Kuthe esegcinile ukukhuluma wathi kuSimon, qhubekela ekujuleni nehlise amanetha enu nibambe. yes Verse 5. uSimon waphendula wathi, Nkosi, sishikile ubusuku bonke asibambanga lutho, kepha ngezwi lakho ngiyakuwehlisa amanetha. Father, we thank you, we give you the praise. Izwi lakho leli senze lomusa ngalo uphelelise icebo lakho uKristu inkosi. Amen. Namhlanje sasikhuluma ngento ejwayelekile, ngiyazi ukuthi ziningi izambulo ekukhulunywe ngazo nama-principles ekhulunyiwe kulama verse esiwafundayo. Kodwa namhlanje ngifisa nje ubambe nokokumbalwa uNkulunkulu akubekile enhlizweni yakho. Amen. uJesu ayenza lutho uma efika empilweni yakho anithina aqale ngokufundisa. Mawuza kuyena ujahe imiracle uba disappointed ngoba akayenzi imiracle engafundisanga. He start by teaching before enze imiracle. Hallelujah. Ingakho nasilema verse siwafunda ukuthi iBhayibheli esengenile emkhunjini kwakungukaSimon wahlala kuwo wafundisa. Hallelujah. uJesu nje is very patient. Mayefika uqala afundisa. But khona izinto ezinothile lawo siyane ezingimangazile ebengihlezi ngifunda ngidlula ukuthi uthi kubona uma ethi ababuyele baphosa amanethi abayejuleni baphosa amanethi babambe. Khona izinto ayishoyo kodwa angayishongo. uNkulunkulu khona izinto akwazi ukuzisho engayishongo. One uthi kubona njengoba bengabambanga inkinga bekungekho ulwandle. Ubulwandle akalishintshi uthi ababuyele kulo. Uthi inkinga bekungelona ulwandle ngoba uthi ababuyele kulo ulwandle abangabambanga lutho kulona. Uthi inkinga uqala akulona ulwandle. Hallelujah. Uthi kubona uyelani olwandle niphosa amanethi ejuleni nibamba. Uthi ulwandle luziyona inkinga yokubanga abantu. Kodwa okwesibili akushoyo uthi imikhuba abayisebenzile ibingenayo inkinga. Imikhuba abayisebenzile ubengekathi abaphinde ubengathi kubona shintshana imkhumbi bese ngiyabuyela nzobanga ukuba imkhumbi ibinenkinga. Okushuthi imkhumbi ibingeyona inkinga. Hallelujah. Ukhona izinto ekufanele uzibheke in your life ngoba sewusona ezinye izinto njengezathu kanti asiyona inkinga lezo zinto. You've changed izinto ezingerongi ngokuthi uzama ukulungisa ufuna ukuthola umahluko kanti lezi zinto ezishintshayo asiyona inkinga. Hallelujah. Ulwandle lwalungeyona inkinga. Okwesibili umkhumbi ongeyona inkinga. Surprisingly okwesithathu ubafika abawasha amanethi. Okwesithathu amanethi noma bewawasha awayona inkinga. Noma bewabona bona engcolile uthi yena awayona inkinga ngoba uthi ababuyele namanethi afanayo. Hallelujah. Sometimes kuyenzeka uresign emsebenzini xa umsebenzi uyinkinga. Kanti akuyona inkinga umsebenzi. Ucabanga ukuthi abantu istaff inkinga kanti asiyona inkinga istaff.
Hallelujah. Usho kodwa into abebecabanga ukuthi nabo bayayazi njengabadobi uthi qhubekelana ekujuleni. Ufuna unokuthe manje uthi qhubekelana ekujuleni. Akasho ukuthi abafaka amanethe ekujuleni, uthi bona. Wenzani? Akasho ukuthi amanethe wayejuleni, uthi bona abayejuleni. There are things that you've missed. Inkinga wacabanga ukuthi izinto kanti bekufanele wena uye ejuleni. Uye ejuleni. Sibheke izinto uye ejuleni. Zonakala izinto uye ejuleni. Iproblem yakho ukuthi awuke ejuleni. Problem yakho ukuthi awuke ejuleni. Yonke into eniyisolayo uyena lekufanele uyisole. Lalela bathi bona sishikile ubusuku bonke okusho bake bawaphosa amanethe ejuleni. Kodwa akakwazi ukubamba ngoba bona bethe ejuleni. Amen. Posa amanethe ejuleni. Bathi uma ungekho ejuleni. Ngeke baba. Yeah. Hallelujah. Yini ukujula. When you praise, it doesn't happen kahle. You don't stop with ejuleni. Hallelujah. Konakala izinto ekhaya uye ejuleni. Baqhubeke bakuhlele uye ejuleni. Ngoba you don't stop ngoba uthi bayakhuluma. Hallelujah. You don't stop ngoba bayakhuluma. Bakubuza zabo bathi iphuma nini album? Uthi inkinga ivoice ikhona. Futhi ngiyakwazi ukucula. Ngiyakwazi ukupha inkinga ngisaya. Ngoba into ezokwenza i-album uzoyikhipha idle umhlaba wonke akukona ukuthi unephinde mnandi ngoba usekujuleni. Ushumayela kodwa kuzwakala ukuthi sona siyisambulo kodwa yena ngeke. Ekenze ushumayela ngento ungejuleni. Andikazwakala. You say ikhona ngeke nginotice bengithi ngizoyikhombisa le illustration namhlanje ngahlula ukuthi labantu abadayisa izinto bahambile. Toys lesibhamu nenhlanvu ngithi ngifuna ukwenza illustration ethi inhlanvu abantu basisaba isibhamu kodwa into eyenza umonakalo inhlanvu. Kodwa inhlanvu bayiphosa isakhe ayenzi umonakalo. Inhlanvu phosa isakhe ayenzi umonakalo. Inkinga yakho ukuthi lento nayo ayiyona ingozi. Amen. Yeah. Manje uyaphuza kuzo. Lento nayo nale uNkulunkulu asinike yona ingozi ngempela. Iproblem yakho ukuthi usuka uyiphosa. Ngokuzosebenza. Qhubekele ejuleni. You will see miracle. Yasisimanga ngokuba sosebenza. Sisabukude emakhaya futhi nawe uzofakaza. Omiyane nawo wonke amagciwane lawo izifo lezichelele nani. Uyaza wena phakathi emanzini. Asosebenza. Iningi into esebasosebenza. Nenza izinto zingenzeki. That is why kubalekile ukuthi uqhubekele ejuleni. Wenzela lezi inhlanzi oyifunayo zisejuleni. Lezi inhlanzi oyifunayo zisejuleni. Mangumfundisi ofuna ibandla elidwele elinabantu abavuthayo angiqhubekele ejuleni. Uma mhlalo osebenzi lizoba khona ibandla kodwa lizukuba ile nto engifuna libe yiyo. Ohlelo osebenzi uqoba one by one kodwa usejuleni ubuya nenqwaba. Benzothi mina lo muzo ufunayo usejuleni. Lo muzo ufunayo usejuleni. Awukho ekuthenini udeclare
Ngiyasuthi kulelile kulonyaka ukuthi zonke izinto ezinhle zakho. Kodwa benze mina awuthatha isikhathi uthi uye nje ejuleni. Ngoba mawuye ejuleni ilazo uthola khona lesi zinto. You see i-business okulona nebusiness lakho. Wena inkinga ucabanga ukuthi lisosebenza. Futhi usufuna ukuliyeka utawulinika ngoNkulunkulu. Qhubekele ejuleni. Ngoba yazi problem yokungabi sekujuleni. Ukuthi labantu abakhompyutha nawo bona balala. Awusekho wena kwi-level yabantu abayakogobela. Usuku i-level yabantu abakhothwa zinyoka. Hey boss. And wenulela uyile ejuleni. Iye ejuleni. For this business, iye ejuleni. For this life, boyfriend, iye ejuleni. Labantu bakhompyutha nami position. Abalali bakhothwa yinyoka ebusuku. Kodwa wenulela. And ufuna ukuya ejuleni. Uzozithola izinto but you be dissatisfied. Ngoba ufuna ukuya ejuleni. Yasimanga ngokuya ejuleni kusiza wena. Ngoba uthola izinto ezibest. uNkulunkulu akubekele zona. Amen. Uthola izinto kodwa abantu abayijuleni abantu asebekhathele. Abantu abayijuleni abantu asebekhathele. Ngiyazi ngiyabona ungizwa manje. Ngiyazi ungizwa manje. Futhi nami ngisafuna ukuthi ungizwe. Ngithi mina laba bebiwasha amanethe ekuseni. Ngithi baby usho yena uthi sishikile ubusuku bonke futhi sikhathele manje sifuna ukubeka amanethe sahambe siyolala ngoba sishikile ubusuku bonke. Ngithi mina uma usukhathele isikhathi sokubamba. Bawufuna ukubona isikhathi sokuthola i-breakthrough khathala. Amen. Bengizothi mina uma ngabe bewuthandazela ukuthi uthole umsebenzi ngesikhathi usukhathala bekufanele uze la uzothi ngambonga uNkulunkulu bazalwane sekuseduze umsebenzi nguthola. Ngoba awushisha abantu ngisho ngoba ngiyazikhathala sengikhathele namasiko yasawafana ushisa ukuthi awufike ejuleni. Awufike ejuleni. La ukhathala khona lo usufike khona ejuleni. Bengizothi mina ngabe izinto obufuna ukuyinikelela zingaqhamuki. Just go and give it extra. Amen. Uyejuleni. Amen. Uyejuleni. Mawuke nje wayejuleni. Ngiyazi ukuthi unemali wena wafunga ukuthi ngeke ukunikele ngaphansi ka-200 wena. Wena uyazi ukuthi awunikeli ngaphela ka-200. Bese mina uyejuleni enda noma 20 rand. Wenzele nje ukuyejuleni. Ngiyazi ukuthi mina ngiyawuthanda 45 minutes. And 15 minutes ube yi-hour. Uyejuleni. What's why ejuleni? Nina uzothola khona izinto. Amen. Yeah. Kuhle ngani ukuyejuleni? Kuhle ngani ukuyejuleni? Sesathatha. Lithi iBhayibheli ugibele emkhumbini owodwa. Ugibele emkhumbini owodwa siyani ngiyazi ukuthi umsebenzi ongizwa futhi uzongisiza. Angithi ugibele emkhumbini owodwa. KaPetru kaSimon. Usho kuyena ukuthi aqhubekele ejuleni. Kanti uSimiyoni unomaka bakhe komunye umkhumbi. Kodwa uma yena uSimiyoni nomkhumbi sebesejuleni abadinga ukwehlisa kakhulu. Yes. Yeah. Mama ususejuleni amanetha awadinga ukwehla kakhulu. Uwehlisa kancane kusuyabamba. I-problem yakho ufuna ukuba sosebenzi bese uwehlisa kakhulu. Futhi principle iya wena ejuleni. Bese wehlisa kancane amanetha uzobamba. Bese into ifuna uyiseduza kodwa ejuleni. Hallelujah. Siseduza kodwa ifuna ukuthi uyejuleni bese uyabamba. Ngimakaza iBhayibheli ukuthi lithi manje sesejuleni ngoba mawufika ejuleni kwenza into esimanga. Awuwehlisi kakhulu amanetha one. Lithi iBhayibheli babamba inetha lagcwala lacisha ukuqhamuka. Lithi iBhayibheli babiza oMandaba ukuba bese babasiza. Ngimakaza isimanga. Yabona ke ifike ngicisho siyani ngivele ngivale iBhayibheli ngithi hayi ngcono vele siye ukukhonza ngoba lithi iBhayibheli inet elilodwa. Inet umkhumbi nenet la. Kodwa uma usuye ejuleni ngenet elilodwa ubamba inhlanzi ezigcwala umkhumbi emibili. Ngizwe sisakhaza. Ngenet elilodwa inet isuke ililodwa. Umkhumbi nomkhumbi nenet la. Kodwa uma uqhubekele kancane ngoba kusho yena wayejuleni. Uthi ufike ubambe ejuleni uma lisanga kulinet ubambe lithi babe mawuqhubeka nale bese lithi babe imkhumbi yombili yakhe ishukuzika.
okusho khona i-ability yokuthola into eyi-abundance. Inkinga ukuthi la ukhona. Zokuncendela lokho ekuseni. Ayikho enye into. Uma ubabeleyo nje sathandaza siyahamba siye emakhaya. Ukuthi awuvele uqhubekele ekujuleni. Haleluya. Awuvele uqhubekele ekujuleni. Ngiyazi ukuthi sewucomplainile washintsha amabala. Kanti ke kufanele uvele ekujuleni. Ngiyazi. Usubabonile futhi nabantu ababuthakathaka. Obayeke manje awuvele wena. Uye ekujuleni. Uthi inkosi imjulise. Nekhona lo shodla uthi inkosi imjulise. Ukube bona lo muntu otabelelile umuntu owabheka izinto washintsha abantu empilweni yakhe kwangenzeka. Washintsha indawo kwangenzeka. Washintsha imisebenzi kwangenzeka. Kodwa wafinyelela la khona vele ujulise mina. Wakujulisa wabona izinto angazibonanga. Lo shodla namhlanje. Let's pray. So khalisa ukubekela kuyo. Ukuthi awujule kancane. Abantwana bakho qhubekele ekujuleni. Abaphumeleli qhubekele ekujuleni. Izifo ayipheli qhubekele ekujuleni. Izinto igameko zenzeka one after another. Ufi imoto namhlanje uthi uyilungisile, ufi fridge kusasa uthi uyakhanda qhubekele ekujuleni. Iye izinto ezifayo. Iproblem yakho usuke wanaka lezinto ezifayo. Ma umzalwane ephola ngoba engeke ejuleni ufuna izathu ezizomenza hlala. Sayisabiza lapha. Yakhumbula sahlala nabo lapha e-office kadisa send office lapha kathi engakasho ukhansela lo oneti. Sabanga izinto ezifuna ukubenza baphume kwi-worship team. Kodwa ukuthi uzosa isinike izathu zokuphuma. Kanti umfundisi asiyeke izathu ezenza iphume. Asibakhumbuze izathu ezazibenze bangena. Mama uzwana ukuthi phela khona manje. Sikhumbuze izathu esasikwenze wami. Ungavumi ukushiya ibandla uphume ngalo mnyango. Lento kwenza ushiya ibandla kungeyona yakufaka. Uma uthi abesezama ukuzongibona esibhedlela sengiyahamba ukuzibuza ukuthi wawuze wazokhonza nathi ngoba sikuvakashela esibhedlela. Uma kuyilesi sizathu kulungile ungaphuma. Kodwa ungavumi ukushiya ibandla uthi abasangingcwabelanga ngoba kanti wawungalethwa ngokuthi ngingcwabele. Vele check izizathu esasikwenze weza ngoba once wabamba izizathu esasikwenze weza kuzoba lula ngoba uzoqhubekela ekujuleni. Haleluya. Uvela ubheka izizathu ngoba uma singazama ukubheka izizathu ezikwenza uhlehla sizohluleka ukuyiphendula ngoba umuntu opholayo unezizathu eziningi. Haleluya. Umuntu opholayo unezizathu eziningi kanti umkhumbuza esamenza weza uvela kukhumbula. Nakaba ngaba basengasizwa yilokho. Ngaba basekusindela ngaba kwafuthana. Ngabuzala ukuthi lezi izathu seniyibala zamajaza namhlawumbe namasokisi nani letho yizwe yini. Kwathi uma bethatha singalethwa ngezona ngathi sibambe lokho esasimsela ukuphumisa umuntu. Esasasaba ukubamba kona asiphindanga saphikisana ngalutho. I'm saying to you, uma uqhubekele ekujuleni usuke ubambise izathu salento oyizele. I'm saying to you, ekhala bheka isizathu uNkulunkulu ayikusizele sona mayisindisa. Iyake manje into abhisha indaba yempepho nani uvela ubambisa izathu uNkulunkulu akusiza kuzo. Haleluya. Uphila impilo ngesizathu sokuye ekujuleni uze kuquka abanye. Haleluya. Bathi lento noma siyizama inungu kodwa ingathi iyalunga leya kanti usuvele wabambisa izathu. Ngoba izokuhlupha into yokuzama ukadresa ezinye izathu ezingeyona lento yokuye ekujuleni. Sesiyathandaza. Angazi ukuthi ubani kodwa uqhubekele ekujuleni namhlanje kusenga. Ayiningi thina into esizoyenza sizothandaza kodwa umuntu owazi ukuye ekujuleni wena. When you want to see yourself phumelela iye ekujuleni.
qhubekele ekujuleni. Babe bengasakulaleli ukukhuluma nabo abantwana bakho uvele ekujuleni. Ukhathazeke ngabo njengoJobe. Ukuthi kungenzeka ukuthi ekujabuleni kwabo kwamthukile uNkulunkulu. Ukuthi wena ekujuleni awuvele bayeke bona uvele uyawena. Haleluya. Nekusho njalo uJobe ukuthi kungenzeka ukuthi ekuthokozeni kwabo. Ngoba abantwana bethu bula bathuka wena uNkulunkulu. Ngizobashweleze lithi iBhayibheli wayema kuyi-altar aqale ngenkosana yakhe asafike komncane. Kwabonakala ukuthi uJobe akasukusuka kuyi-altar provided engaziyisi yena eyela abantwana. Hlukana nokuyela abantu nezinto uNkulunkulu ziyisa wena ekujuleni. Lithi iBhayibheli babazobaba kodwa mabe yabona ekujuleni. Musukisa inet ngoba ufuna inhlanzi. Ziyisa wena. Amen. Ngoba inhlanzi zizoba khona ngoba ifuna wena. Wena mawusekujuleni uzosithola. Amen. Sithokisa amakhanda sibonke. Father, we thank you this morning. Size kuwe. Wena uNkulunkulu wempela yonke. Wena izolo, wena namuhla, wena naphakade. Akekho nje ngawe futhi akekho ongalinganiswa nawe. Icebo lakho lihle, icebo lakho liyaphumelela. Ngesikhathi zonke uNkulunkulu wethu usenzela indlela nakasibonga kasini. Ekuhambeni kwethu kwelanga elishisayo lempilo, wena ukhipha amanzi edwaleni. Siphuze sisehlane libi. uNkulunkulu wethu emakhazeni wena uNkulunkulu wethu bayisika yomlilo. Sizizwele imfudumalo la abantu beshina khona. uNkulunkulu wethu ukuzana abantu kuba baqhubeka ngazwilini kanti wena usibeke ekujuleni. Zawusho njalo ekseni. Siyisekujuleni. Siyisekujuleni. Siyisekujuleni uNkulunkulu wethu impilo yethu idinga wena. Impilo yethu ifuna wena ekseni. Impilo yethu idinga wena ekseni. Ngesingenzela uthomo wethu. Sifuna wena usisekujuleni. We want to see our miracles happening in our lives. Sifuna ukubona imangaliso empilweni zethu kodwa sikhetha ukuletha thina. Sisilethe thina uqobo lwethu. Ngiyacela makumthandazo wakho usukumuze ngaphambili. Thina kwethu sawusukuma silethile izandla kwesikusenkosini. Thank you Lord. Baba siyisekujuleni namhlanje ekseni. Naba benhliziyo yakho beza uNkulunkulu wethu balindele wena ukuba sekujuleni. Ayikhenye uNkulunkulu wethu asizile ngokuhlakanipha asizile ngokwazi kwengqondo sibaletha kuwe wena uNkulunkulu wethu basekujuleni la bezomukela khona izinto obabizele kuzo phela izinto lakho ayiphenzo ngiyacela imandla lokusukumela ngenyawo silele izandla zethu kuwe esihlabelela zami sibasekujuleni. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Lord. uNkulunkulu wethu benzele umusa. uNkulunkulu wethu benzele umusa besayekujuleni ekseni. uNkulunkulu wethu wena wazifana inhliziyo nenhliziyo. Khuluma kahle namhlanje ekseni. Khuluma ngenhliziyo namanje ekseni. Sisonke sayona kuwe. Moya wethu. Moya waqiniso. Wena sonke mina ninophakade. Wena isona sakhe ngisela. Siyakhona izilapho. Siyakhona uwe.
simbonayo njengawo, simbonayo ngaleniswa nawe. Baba sibonga ukuthi uyanathi njengebandla ekuthuleni. Ziningi izinto ezihlupha umphefumulo wethu, ziningi izinto ezisoseleni, kodwa ekuseni ukhetha ukuyanathi ekuthuleni. Baba siyakubonga ukuba sophuma ngalo yamnyango sisekuthuleni. Sibonga uNkulunkulu wethu ukuba sofika emakhaya sisekuthuleni. Nezinto eziphazamisa ukuphila kwethu siyakuzinqoba ngoba sisekuthuleni. Baba sibonga ukuthi wena uNkulunkulu wethu awuwazi amandla omuntu. You will do a turnaround empilweni zethu sisekuthuleni kwezwi lakho. Father, we made a declaration this morning. Ukuba sizawufuna sisemakhaya nasodwana. Empilweni yethu sisekuthuleni. uNkulunkulu wethu wena uzakuhlelembela izinto kabusha enhlizweni zethu nasempilweni zethu. Moya sibeke izinto zama-priorities kanti bekufanele sibeke wena ngoba uyinkosi yakho konke. Kodwa siyathandaza egameni likaJesu. Senza umusa sisaya kuwe. We thank you, Lord. We give you the praise in Jesus' name.